Ngoba nakizo lezi nyanga esigcine siye lo boyfriend kuzona. Kunesikhathi befuna ukugcaba ngaphansi. Kuthi uqinisa i-relationship. Kodwa still kufane. So, lento le yesilwane yale spiritual husband yaba worse ngale ndlela yokuthi kwesinye isikhathi ngangiye ngizizwe ukuthi ngivulekile ngaphansi. Mangabe le spiritual husband kade sikho. Ngaya-ke nakaBushiri. Ngihambe ngiyozama abathandazi ngibahambile mfethu. Izangoma abathandazi ngibahambile ngisho abasemazweni angaphandle abakhona khona la eSouth Africa ngibahambile. Nalaba bathi hayi uzokhokha uma usubona umehluko. Mina ngikaze ayikho nenyanga engavela ukuthi ngikhumbula mangizobhala i-exam ngafika late ngoba ngangibanjezelwe yiwo lamakhandlela lawo. Ngafika late. Ngabhala khona lapha esikoleni ngabaprofessor kwayinqaba. Ngase ngabuyela endlini. Kunenyoka-ke eyayifike. Le nyoka yayingekho physical, yayi-spiritual. Yayifika nje namakhalasi ahlukene amaningi ngoba angize kuthiwe le moya ithi angithela isneyifu phansi khona ingezungilungu.